radio that makes you happy. Inkezo. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kona channel lakhe hamba phambili gezo mina ke ngofeza kuntuthu ngakhumalo bathi last born yamagumede mhlawumbe mangukuthi usemusha lekhanzo phinde ngicela ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu sibonga kakhulu nje kuba bonke abantu abasinika isupport subscribe lapha namhlanje ke sisibheke lapha ku 35,000 wama subscribers lapha ke u 35,000 into enkulu kakhulu ke leko konke lokho siyakubonga nje bafethu support ukukhombisa lapha ukuthi into esiyenzayo niyayithakasela bafethu kudideka abantu abaningi lapha uNkosikazi kaNgizwe Mchunu esaba lapha ukuphumela bala ngobudlelwane bakhe kanjalo lapha nensizwa uNgizwe Mchunu kwenye nje eyama interview kade nayo lapha uFloyd Mchunu lapha lapha kwiVUMA FM lapha nebuzwa nje ngobudlelwane bakhe lapha ukuthi ke zikhipha phoma watch lapha kwezobudlelwane lapha uchazile ke ukuthi yena akekho umuntu athandana naye kodwa nje usithandanela ke nomculo wakhe lapha uchazile ke nezathu ukuthi kungani angathi yena akathandani namuntu ngendlela nje athi ubusy ngayo lapha ukuthi nanesikhathi ke noma kuthiwa ubusy nalowo muntu kodwa ke sigcino uzobanga naso isikhathi salowo muntu lo uchazile ke ukuthi lapha ifoni yakhe nje ikhala now and then kodwa ke akasitholi isikhathi sokuthi ayiphendule ngoba mhlambe kuthiwa ke fona kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyaperform stage okanye uyashutha okanye lapha ukwenza ama interview ngale mhlambe kokugeqa amagula ake ngivele ngikudedelele le clip yakhe lapha noFloyd Mchunu ungathi uzwe ngami uzwele wena isichazela namathupha ukuthi nje uthini mangabe ibuzwa lapha ke ngakwezobudlelwane bakhe lapha kwi-interview kade naye Emsakazweni omkhulu iVUMA FM nayo clip ke ningakhohlwa ukusubscribe nokulike bese langilandela Facebook @radioinkezo nisiphathe kahle nebinosobulandi. You are dating uNgizwe, actually married to uNgizwe. Is that true? I'm very married to my work. Beautiful answer. All the girls How is love life, though? Love life. I don't think I have one. What do you think? I'm always working. I'm always out of the country. Ngihlezi ngekho. Yazi ukuthi muhlezi out of the country. Ngisho kuthiwa unayo love life. Igcina ngasa exist. Because yes, he's so busy. Ngisho isikhathi sokukhuluma nalo muntu awusitholi. Yabo umuthela nomuntu uyavuka ekseni umsende message good morning mina by the time umuntu ngisalile message suwe sengenza interview suwe sengishootha suwe so igcina ngasa exist and ikhulungu left but you know it's life.